Sanibonani saphinde sabuya futhi la ku-Lady D TV kanti ke sithi la sigxile kakhulu ku-Lady D's Wisdom Corner as usual. I always have a guest with me. Namhlanje ngijabula kakhulu. Kukhona uNgco abaningi bamazi uNgco Dube. Sizoba naye njalo nje every month sihleli khona la kule couch. Ngco sawubona. Ninjani Lady D? Ngibonge kakhulu Thuma. Nami ngiyajabula kakhulu. Awusamenyiwe sekusekhaya. Sekusekhaya. Awungitshele Ngco igama lakhe liphelele uba. Nguthola njalo lo mbuzo. Bese liphelele nje uNgco. Ngiyalithanda. No. Abaningi bayitshela ukuthi mhlambe liyaqhubeka or linemeaning ethile kanti cha liphelele nje naku-ID libhalwe kanjani. Awukazi ubuze ukuthi ayidlese sinconconco. Ekhaya bathi ngayiqama. Hayi wena, kadwa ngibongeza 3-4 years kanje. Yeah. Angikhumbuli-ke mina. So ngikhule nje sengiwuNgco. Uthi bathi bayigama la ukuthi nguNgco. Ubaka nguNgco. Kodwa-ke engaqanjwa ubaba uMbongwa. So kwi-ID nje uMbongwa Ngco Dube. Can you imagine? Uduba vanalanda esinye isibongo ngathi nawo umbongo. Awuthola abantu uthana sebekuthakazela. Hayi bake badide. Siyabonga uba nawe. Yazi ukuthi I can just imagine the type of a child or the kind of child that you were usakhula. Ubuye ingane njani nje? Uyakwazi nokuyiqamba igama unjele nje leyo. Awutshele nje. Paint the picture for me. Ngiyazi ukuningi ukukhumbula kodwa it's either egangile noma ibhala abakhuluma i-prefect noma i-street noma ihlala yodwa engafuni noma i-group leader la ikhona ukuthi mayifikile noma uthanda ukudebate u-arguisha kuze kube namahlonti nange-arguisha kodwa hayi bo cha kanti wena you're driving your point home kodwa sengathi manje ngoba ama-discussions into yakho. Lady D, bengiyingane efana nezinye iy'ngane nje. Yeah, kodwa kuba khona okuncanyana. Kodwa I've always been ingane curious. Yiloko. Bengifuna leyo ndawana. Ongangoba ngisho ukufunda I learned reading probably noma ngasakhumbuli kodwa mebeshe ekhaya I was probably 3 years old. Wow. Uma wayothisha. Yeah. So wayebuya kwagcwele incwadi nje ekhaya. Ikakhulukazi lezi zesiZulu ODPZ Ntuli uthatha ufunde. Ngifunda kanjalo. So nje bengiyingane noma bengiphuma ngiyodlala kodwa isikhathi esiningi bengispenda ngiyifundela. Okufundile usuyakwazi. Ubuza umase nizoxoxa. Udebate noma lawo nto. Ngoba esikoleni ngize ngangena ngino 4 years. Isikole nje ngasiqala ngino 4 years. Kwathiwa nje curious ngamfakeni. Ayingesakwazi ukulinda. Yeah. Matric ngwenze ngino 16. I was still very young. What? So ngikhule ekhaya lom. I was lucky to have both parents. Yes. Ubaba noma sisabancane kakhulu ubaba bengahlali kakhulu ekhaya. Yebo. Besebenza Hammersdale. Bantu Ebuya mhlambe once a week or once after 2 weeks. So besihlala kakhulu noma uma efundisa khona kaNdengezi. Ngizalule kaNdengezi ngakhulela khona. Izolo lokusekhona nelokishi. Ngicathi ngizalwe ngonyaka abasuswa ngalo besuswa eKipu la sekuyiMaran Ridge khona. Yes. Bayiswa kaNdengezi ngawo 1976. Mina ngazalwa ekupheleni kwalowo nyaka. Ikwakuthiwa eKipu. KwakuyiseKipu. Bantu. Amanqe wakithi nje lapha la. Uthini wena? So ngathi nibangaki ekhaya? Ekhaya su7 sesisonke kuma nobaba su5. Kubaba nobhuti wami nosisi wami uBhongani nosisi Morina abadala kunathi. Bese siba u5 ekhaya uma nobaba. Umfowethu omdala akasekho ngakini la. Bese kuba yimina kube udadewethu ongulamayo. Yebo. Bese kuba abafowethu abancane ababili. Kunegebe ke lika 10 years. Phakathi kadadewethu nalo alama. Yazi ngifuna ukuthola ukuthi uwile hlobo first born ukuthi yonke into kuthiwa sizodadewenu noma uyi-last born bekunto osekhaya sengithola ijaye wayokulawo. Ngangiphakathi kodwa ngangicishe ngifana ne-first born ngoba umfowethu omdala ukhulele kagogo yena kakhulu eDazenonke. So kaNdengezi isikhathi esiningi sisabancane bekuyimina nodadewethu. Uthini wena? Umfowethu uyazi ukhumbuza babukhozi ubongani dadewethu sisimorini sathi sisimorini naye ungasekho manje nami ukhuluma amagama avana afana uyakholela ama-horoscope?
What's your star sign? angikholelwa kodwa Kodwa eyami ngiyasazi ngoba phela abaningi abantu abakholela kuyona bahlale bekubuza ngiyiScorpio ngazalwa ngoNovember. Uyatinyela. Uyutinyela nje abantu abathola amamaka angafanele ukuthi wenzani lo 8 owani lo 9 out of 10 owani ngoba uyahlala nje lapho isithini sesesithi hey uyangizwa ngikuzwa kahle. yazi ke ubheka nje usubheka wena nje as iScorpio nangendlela oyiyona outspoken very direct but factual into engayibeka ihamba kanjani lento ekukhuleni kwakho yakwazi wa decide ukuthi ufuna ukuba yini, are you aware of i-personality yakho ekusebenzelayo or uzwa nje sesikutshethe incu hayi yazi right hey yabo Lady D ngumuntu onamahloni ngoba abantu abaningi abangizwa emsakazweni abangazi bayamangala. Into engiphushayo, I interact very well with knowledge. Knowledge inspires me. So I can be able to become another person when I'm interacting with knowledge, either when I'm learning or mangikhipha ulwazi. But I had never thought ngizoba umuntu onjalo njengoba ngisho ukuthi nje umuntu onamahloni. And also, but give you topic and whatever topic aspects and whatever. Yes. Gain knowledge. Yes. Yeah, exciting knowledge. But also, I think, I had never seen myself as a bright child in Sakul. I just found school easy, but I never thought. Yes. Until high school, I was in boarding school in Marani Hill. Emarani Hill bayithatha serious indaba yabantu abahlakaniphile. Nenziswa ama psychometrics, ama psychologists angibhalisa ama tests nana. And these tests come back, they say this guy should be getting straight A's. Ngiyishekele mina. I never isikole ngangasithathi serious because I found it easy. Futhi awushona awuvali. Because I just found it easy. Ngangilalela eklasini ngangingadadishi. Instead, study, I used to read books. So when I got to high school and found this beautiful school that has a library, to a point, a librarian, Sister Scholastic, Sasia once a week, a library class, she eventually said, you are here all the time asking me to exchange books every other day. You might as well come in every day. So I'm near a little freedom, I can come in every day. So that's when I started realizing yes, but beyiphinda le ndaba ngabizelwa nama psychologist wabizwa nabaza IQ yayazi ngiyayazi Lady ngeke ngisho kodwa it's above average. But angiyithatha seriously. Yeah, but now that's okwakho nje yabona psychometrics zezo ngiyacabanga ukuthi nje into zakho so that's when I realized ukuthi I'm actually bright. So ngaphasa kahle na matric, a few distinctions, but remember kade ngisho ukuthi isikole ngangasithathi serious. So ngenkathi abantu bebusy be-apply benzani mina nga-apply. Relaxing. Unama aspirations, you know what you want in life, or you just move with the flow? At that time, I was just moving with the flow. Okay. I had an idea. I could be a doctor, I could be an engineer. But also anything I mentioned now, I used to be a sickly child. So ekhaya njengoba ngithi umfowethu umdala wayehlala nogogo, mina ngikwazanga nokuyohlala nogogo because ekhaya babefuna ngihlale ngila. I was a sickly child. I was in and out of hospitals. Kodwa ube absent kodwa ufika ukhesh up nje kube ngakwazi wa number 1. Choosele. But some aspirations now. What nganginawo, yes. Washo ukuthi udoza kodwa abantu ababisho wena oyithatha seriously.
I think abantu ababebona ukuthi ngi-bright babesho lezo zinto nami bese ngithi ngifuna ukuba yizona. So I did want to be a doctor at one point. I made my applications. I think I was accepted angisakhumbuli. Then I was accepted, I think, UCT, Western Cape for electrical engineering. But njengoba ngisho ukuthi ngangiyi-sickly child ekhaya bathi no, ngeke uye kude. And nganga-applyanga kwenye indawo. Ngaye UKZN, kwakusala University of Natal ngaleso sikhathi. Isikhathi sasikhona sase-Edgewood for teaching, so I did that. Phuma lapho ngafundisa mhlawumbe for about 8 months. Uthini wena? Yes, wawenzani? Teaching. Wayifunda? Yes. Wayiqeda? Yes. At what level? HDE, high diploma. So abantu abayifisa nje sephuma teaching athi ngogcina ngiyenzi wena uqala nje. Siyayo 4 years. Awema? Ngaphuma lapho I think yayo 4 years. Ngafundisa 8 months ngabona ukuthi akuyona into yami. Not ngoba angithandi ukufundisa. 4 years down the drain ngokubuka kwabantu. But not ngoba ngithanda ukufundisa, ngi-enjoy ukufundisa, but environment engeyona into yami. Work ethic. Ngiyakuzwa. So I decided ukuthi no, I must look for something else. Challenge. Yes, I think at the time. Challenge teaching. Challenge, but the environment. Already at that time, I think my brother and I, we already had a small business, that's the sound system, so I concentrated on that. I registered UNISA with influence marketing. Ngoba ngipushwa ile ndaba ye sound system ukuthi iyasebenza lento, I can market it. Siyaqashwa senzeni. DJ Bongs used to be our DJ. Really? In-house? Yes. So I went to UNISA. While I was there, ngathola umsebenzi Mr. Price Group as a management as a management trainee. Ngaleso sikhathi Mr. Price Group babe owner uHub. So bangise Hub head office to do this 18 months management training. Training management. Yes. Ngayenza while ngise UNISA. Niyafunda le aspect ye marketing ngoba kuba kona konke ndawo. Yes, business lane. Exactly. So while I was there, I got sucked into promotions because I say UNISA ngenza marketing. I got sucked into promotions. Nakhumbula itolo zase banama club. Basekhona manje ube necard. Yes. So ngagcina sengilapho ngenza lawa ama promotions eHub Club. Anginayo lami ikhadi ngikhumbula kahle la. So lapha I started organizing izinto. I used to organize, angazi noma uzokhumbula lady early 2000s babe kube nama concerts kwi balcony yaka Hub. Kuba nama concerts ngelunch lapho. Okay. Musu ngelunch phakathi kwe street. Yes, either sasima la spend stage la kuma parking ku street or siye kwi balcony. I used to do ama lunchtime concerts. Abaculi ngibathola through uMdungco. Ngiyabona kahle wena wazi ukuthi into oyithandayo. Ngiyabona ukuthi into engiyithandayo. Iyakuchallenge. Yes. So ngathi mangiqeda lelo cruiser ngathola umsebenzi ka Red Bull. Now as an events rep in mainstream marketing. Hambisana ne business lane futhi manje. Yes. Ngasebenza lapho kancane and ngaba uthi ngiyayithanda le. And abantu babebe behalela usenze Red Bull kuthiwa kodwa ikhethiwe. Ayibona mase hybrid drive imoto imoto zakhona. Lezikhane enkulu. Babe nje prestigious abantu ababesenza khona ngoba kwakuselethwa ngempela hayi ngokudlala. So ngangena kanjalo ka marketing nakuma events. Ngagcina sengisebenza nasotshwaleni kaBia. Ngasebenza khona isikhathi eside. Wenzana khona ama events rep, yes. Wayizwa lento uthi ngangiyithanda kakhulu ngangienjoy. So khona nje ngenza ama events KZN yonke ne half Eastern Cape. I stayed there for quite a few years. Ngafunda okuningi futhi khona. Because babenza nama national events, ibhola, irugby, cricket. I got exposed to it. And now you find predictable, but you are tired of learning I guess I move on Eastern Cape, ngasebenza roads as an events manager.
events and conference manager e-Rhodes. Isikwenye level kodwa at the same time i-core is the same one. Yes, but mangifika khona ke umusebenzi evarsity ngithi ufunda mahhala. So I decided to do economics. That's where manje siqala uthando lwepolitiki ne-economics. Liqale lapho le. Liqale lapho, yes. Waqala abantu kodwa lento oyenzayo njengoba uyisho nje economics angithi ne-politics. But yini le kwenza ukwazi nokuthi wazi nokuthi imali yini lena le njani malini inflation uhambisana ne-economics. Ihambisana ne-economics. Politics wazi ukuthi lona uhandlisha kanjani imali kodwa kufanele abe i-level akuyona kufanele useyazi uyibonile into wa-projector wabona ukuthi yonke lento ihlangana la. Interest yami enkulu ke ileyo the interface between economics and politics because abantu abaningi aba-understand indaba yokuthi these two disciplines they regulate our daily lives. And indlela these two disciplines interact ngayo indlela opolitiki abasopolitiki abamanager ngayo umnotho nangendlela umnotho odictator ukuthi izwe liphathwe ngendlela ethile. Izinto ezithintayo in our daily lives. That's why I'm passionate. Are you aware ukuthi abanye mhlawumbe thina abantu ababukayo only mase ngilalela ungcono mina kodwa vele bangayenza economics nami ku-degree yami. Kodwa still kukhona lo mqondo yokuthi abantu i-politician yokhuluma i-politics only mase uyena kuyababuya abantu uthi without knowing imali lo muntu ayikho into asilidayo. Yes. Yabona it's like he's a blind person kufanele qala bese ngakuthathani besazi ukuthi umuntu okwazi ukukhuluma azwakale aphume i-point futhi aqonde ngqo futhi adebate ingabisasingazi ukuthi ama-debate kanti ama-debate yona lawa akhuluma ngemali sasikodwa singazi ukuthi i-politician umuntu olalela angithi uyabona so wena uyayenza lento ihambisana. Yes, ukuthi abantu kubalekile ukuthi si-understand ukuthi lezi zinto ziyahambisana. Uma ubheka ama-politicians agcine eyibona kodwa ngale ndlela noma ususitholile isikhundla yathi ngakuthi ukungena budget ngena uyixoxa indaba yokubuka ama-figures kodwa uyixoxa. One would hope ukuthi they realize ukuthi it's very important. Because if we do not get these hard decisions kwi-economics ezokwenza ukuthi abantu babone ukusimama kwezomnotho sizoba ne-problem eSouth Africa. So that's where politicians should be concentrating on le ndaba yomnotho. Ngoba akusizi ukuthi 30 years after sathola inkululeko ngakwezomnotho okuncane okusenzekile kumuntu omnyama. Uyazi ngike ngezi-politician njengoba kade khona ngimangaze nje isithethele isiphandle ngathi but everything remains equal ngathi hayibo ngabhethe i-politician ngabana ngiyazi ukuzibona mhlambe I'm sorry to say but abantu abanjengabo benza ukuthi sikwazi ukuthi siyijwayele siyibone ibaluleke ngendlela ongazuyibona. Angibuyele kwena umuntu onjengawe asike sibale iqiniso lokuthi umuntu emhlabeni ubaba uqale nawe unsizwa usuvela usulapha endaweni kulula matchmaker wathola noma musu matchmaker uyilehla befika ibhek hayi manje usushadile ngesikhathi usakhula nje uthi discussion yango asindawo nalento i-topic ithe ngiyasara no kathi lozo elithi umuntu wakhula nje waba umfana waba insizwa wakwenza konke lokho okwenziwayo to a point ukuthi mina ngaba nezingane ngisamncane ngaba nezingane ngisase-varsity first born umuntu uzenzela izinto but kwasheshe kwasitsheka on kodwa ekhuluma iqiniso wawunawo ukuthi maqhamuka intombazane uyibheke ukuthi sizokwazi ukuxoxa i-level izofana. That has always been a very important thing for me. Ukuthi kufanele umuntu nikwazi ukuxoxa, kufanele umuntu nikwazi ukuconverse, kufanele umuntu at least azi ukuthi kwenzakalani emhlabeni. You don't need to have a deeper knowledge of things, but at the very least know what's happening around you. It's a very big thing, and that's how I've raised my kids as well. Yeah. You must at all times know what's happening around you. Things do not need to interest you for you to understand them. You must have a general understanding of how the world works. Hey, okay, then now usuyaqhubeka manje ususukile-ke waqala lapho uthanda economics nokuyobuvela ukwazi kodwa kwanalo interest nje manje ngoba usukhuluma enye into efana ne-economics abanye abantu basuke bayifaka encwadini kuphela
Kanti if you Yes. apply it to your daily life, Daily yes, lives, ugcina yes. usuyi-enjoy. Mhm. Is that how you did it? That's what I always try and do. I started off writing blogs in 2009, 2010. It's exactly because of the show. People think of all these big names and big concepts, the economics and the politics, whereas they are easily interpreted into everyday language and applied to our everyday lives. And that's what I always try and do in my commentary. Ukuthi concepts ngisho too complicated kanjani. Something let's say lento eyenzeka with the America and South Africa uxoshwa ka Ibrahim Rasool. Yebo. So tomorrow when I comment on it, I'll write an article. I wrote an article yesterday that's in today's Sunday today. Journalism uyayithanda. Not so much journalism. It's social commentary. Okay. Yes. Okay. So what I would do is abantu bazozwa yonke lento endabeni nama analyst ayakhuluma ukuthi kwenzakalani, but mina bese ngibuka ukuthi yini umuntu okufanele ayi-understand la. Umuntu kufanele understand ukuthi yini ambassador. Masithumela iambassador kwelinye izwe isuke iyokwenzana. Yimiphi imithetho engamele bakufaka la. So abantu sebezoba ne-idea ukuthi kahle kahle yazi badlala ngathi mebethatha zonke abantu ababanjwe benza into wrong labafakwe lapha. Nosephenshini abangasazi bazobe So sengistimulated abantu ukuthi sebezokwazi ukuthi hayi kuba kahle ambassador fanele unawo umsebenzi wayo. So that's why I always try to do. Ambassador lady njoba igama lisho nje inxusa. Usuke yomela izwe lethu kwelinye izwe. Uyisithunywa sikamongameli. Bamkhetha ngani ukuthi leli lina elama Arab uzokwazi ukuhlonipha religion yakhona noma as long as ukwazi ukukhawula nje bangene eboardroom. Konke ilokho okubalekile ukuthi kufanele kuthunyelwe umuntu ozozwana nalelozwe nabantu bakulelozwe bazorelate naye. Kubaleke kakhulu lokho. Ngiyakuzela isibonelo nje ngeke uthumele eIran ezweni lama-Arab umuntu omhlophe kanje. Ngoba ngeke barelate nabo ababathanda belungu lapho ngoba ngithi bahlale belwa kakhulu namazwe asentshonalanga. Okay. So noma kuthiwa lo mlungu akahambisani namazwe asentshonalanga kodwa i-appearance yakhe isibabeka yabusebezoxwaya. So kubalekile ukuthi uhambisa umuntu ozozwana neinqubo neculture yalapho njalo njalo. Afele nonkosikazi ofundayo bathi ufundelani kwesinye isikhathi ingabasenjalo noma sengashintsha I don't know. Yeah. Bese umsebenzi wakhe ke ugcina ama relations between the countries right. Bese omunye umsebenzi wakhe ukwenza sure ukuthi ama trade relations ukuthi manama business ase South Africa afuna ukuyodayisa kulelozwe akwazi ukwacushisa. Noma engakabi khona lawo mabhizinisi ahlwaye kulelozwe ama opportunities for ama business ase South Africa. Ukuthi methola ama opportunities abuye ezekhaya zothi nama opportunities la kufuneka impahla ukuthi abasebaqhumanisa. So umsebenzi wabo omkhulu manje sewaba lapho ukuthi kube nama trade relations phakathi kwamazwe kuvuleleka amathuba njalo njalo. Manje lo msebenzi ukuthi abantu bakhona into abakhala ngayo basuke baye officeini leyo ambassador kulo lizwe. Does it help? Ikhonto angabasiza ngayo. Ngibuye ngize kulo segolo bese ehlale nabantu for a year beqhinqela ngaphandle. Yini kade wayeka imove yakhe ethi I'm sorry. Lento yoqhankqalaza isuke nje yakha isithombe. Okay. Ukuthi simelene nento mhlambe lelozwe liyenzayo. Ukuthi ngizokwenza isibonelo badlulisa umyalezo kahle kahle. Ngoba not expecting anything from him. Not necessarily expecting anything from kungana nokusebenzisana wakhe neSouth Africa ukuthi ungabuka abantu bezokakha la kuzobe imizi ngempela nobabili anixoxo labantu bakhala ngawe labantu bahleli mhlambe lapho khona slip up esikhona noma vele it's expected. Ngithi leyo isibuyela kuma actual relations nalelozwe ukuthi nizwana kangakanani nalelozwe ngoba esimweni esinjalo mangabe kwamazwe vela azwanayo ungqongqoshe wezangaphandle usengakwazi ukupick up ucingo mebona ukuthi inxusa aliyenzi into ofanele liyenze athatha ucingo afonele ungqongqoshe wezangaphandle ukuthi hayi bonasi isimo lo uyantshela nje uyayidlulisa umbiko ukuthi kanje kukhona naloko kuthiwa
ama-diplomatic notes. I-diplomatic notes incwadi esemthethweni esuke idlulisa umbiko phakathi kwamazwe omabili. So sengadlulisa i-diplomatic note futhi ekhalazayo ngenxusa ukuthi nayi kwenzeke kanje. Ngicela nilungise. Uma ngempela inxusa ke kodwa selenza okuphambene nezwe. Enye into ebalekile ngomsebenzi wamanxusa ukuthi inxusa la kwelinye izwe alivumelekile ukuboshwa kwelinye izwe. Banalento ekuthiwa diplomatic immunity. So into ejwayele ukwenzeka nje ukuthi makhonto wrong inxusa eliyenzile liyaxoshwa ngoba abakwazi ukulibopha ngoba umthetho international law ayivumi lo. So njengale situation okhuluma ngayo makubonakala ngempela ukuthi nayo inxusa la lihambe khona wrong iningizimu Afrika uba wayinqanda ngabe mhlawumbe kwabangcono iningizimu Afrika singabhalela ke izwe lakho ukuthi cha asamdingi lo. Hayi ukuthi baxosha inxusa kodwa bathi lo oyinxusa njengabuyisana omunye ngithatheni imbuyiso omunye njengoba neMelika yenza Ibrahim Rasool ukuthi ayixoshi inxusa lase South Africa ukusho ukuthi ubudlelwane bamazwe busakhona kodwa ithi cha lo asimdingi. Ukhulume inkulumo enohlevana ngohulumeni lo khona waseMelika nomongameli wakhona wangena kuma debates akhona engashaya eceleni yena ekhuluma amaqiniso kodwa kuyinto okungafanele iqhamuke kwinxusa ngoba inxusa phela limele izwe makukhuluma inxusa likhuluma phela leyo nto sengathi lithunyiwe uyayibona leyo yena into nje abafanele athumele ukuthi ikhulunywe ingaphimiswa uyena ngomlomo wakhe ngoba kusafanele ukuthi njengoba sineyingqinamba neMelika meyongqongqoze White House kufanele bakwazi ukumamukela bakwazi ukumvulela manje mase kuyena confrontational akusahambi naku bekhuluma iqiniso kodwa engathunyiwe khona umuntu ozathi ngikhuluma my personal capacity kodwa akusizi usoshi manje ubeyikhuluma phi ubekhuluma kwiseminar ebikade eyayila eJohannesburg ingoba vele ngisho phakathi kwalamazi kodwa cabanga ula ukhulekile kodwa yini ngoba khona izintatheli kodwa ordinarily it wouldn't have been an issue but because there's already friction and tensions between South Africa and the US then it became a huge thing because it's stupid vele US so much kwakhona outcry ethi lo muntu no, there wasn't an outcry. There was one article. Ebibhalwe Joel Pollack. Joel Pollack wazala ufana no Elon Musk wazalelwa la South Africa but based eMelika. He's campaigning to be US ambassador to South Africa. So wabhali article egxeka Ibrahim Rasool abe athatha isikhundla sayo uhalela isikhundla esifanayo kodwa la yes so wasebhali article egxeka Ibrahim Rasool ukuthi he hates America, he hates uTrump ke akazwani nento eattack yena directly mama attacker naye comes out swinging so that's what happened. It's a matter of something. Yes. So onchazela ambassador wazalelwa la eSouth Africa bakubo base beyathuthe samncane bayo citizenship so angakwazi waye ambassador ngala amele labayana so manje ifexosho lozolithola ngethuba noma nje ufuna ukuqamba mina indlela engibuka ngayo manje ngoba vele umuntu labantu ababizwa ngama-gonta abolukhulu ama-conservatives is very critical of the South African government is critical of our BE laws and all of that. I think South Africa now has an opportunity yokuthi imnqabe njoba nabo sebekwazi ukuqosha uRasool neSouth Africa singakwazi ukunqaba ngezinto ezithile ayishilo plus nokuthi uke eqeda ufika wathola wafunda eHarvard ngale wabuya wazofunda la UCT wenza masters after that wasebenzela iDemocratic Alliance so iSouth Africa isangalo nomuntu vele ukwipolitiki yala eSouth Africa bangacela ukuthi cha sicela nisilethe izo affect ni ayilo ithuba lelo engicabanga ukuthi kufanele balisebenzise kunenhloso engezekile fortunately or unfortunately but mina would like to see a situation where
South Africa ibisimuphatha kakhulu we understand as you do ukuthi izinto zakhona. But mina sengisizwa ukuthi ngokhona ngiyokwazi ukuyimbuza wena kunezinto engeke ngizuthi lezi engazi ukuthi sesithambe kakhulu nengathi njenga le kade khuluma ngayo ukuthi abantu bafike bahlale bazoqhinqa esikweni sokuthi kuhlusha bathi mase behanjiswa bathi asifuni ukuya le sitshaleni la kufuna ukuya le ngiyafuna ukuya le yini why is it allowed? I-constitution yethu i-constitution yethu ithi umuntu uma esela eNingizimu Afrika unamalungelo athile regardless ukuthi ufike kanjani. Kodwa manje inkinga Lady D uyabo le nto ingasebenza kahle uma imingcele yethu nayo iqinile. Uyayibona leyo nto. Yes kuhle ukuthi abantu sibaphathe kahle mesebela. Kodwa asicontrol phela ukuthi kungangeni noma ubani. Khona sowazi ukumanage situation. Yes, ongenile angene ngemigudu ethile. Okay. Manje uyabona laba obashoyo nje abakade sebehleli lapha I think besibahlale almost 2 years. Ba ama refugees. Kodwa abangenanga ngendlela esemthethweni eSouth Africa. But asikwazi ukumane sibathathe sibakhiphele ngaphandle. I-constitution yethu ithi kune process ofanele ilandele. Especially umuntu umeke wathi ngumbaleki ngirefugee sifanele ulandelele ukuthi la ibaleka khona ngempela ngoba impilo yakhe isengcupheni awukwazi ukumane umthumele khona mhlawumbe uthola ukuthi uyobulawa umuntu so sifanele ilandelele amazwe amaningi leyo nto ayiprocessa umuntu engakangeni ezweni ukuze ingabi usungaphakathi yes ukuze bakwazi ukuvuma ukuthi cha umbaleki lo wangempela noma akasiyo umbaleki wangempela bese bengamvumeli manje thina bayangena kuyima bezokwenza lawo ama-application asakwazi kodwa ukubakhipha ngoba i-constitution yethu which is something good mina ngiyayincoma ukuthi yakusho lokho kodwa fanele kuhambisane nendlela esiqinisa ngayo imithetho yona le constitution yenza abantu bahloniphe futhi abanye abantu abanayo ukuthi uyathina sihlukile kwabanye yona nokuthi nathi nje bakhona esixakile ubuya nalibhuwana elincane livulwe lithole so in anyway kuhle kubi yonke into enama-disadvantage nama-advantage ngiyakuzwa manje ke wena uthi zizu-2 into ezenzayo so Lady D bengise-Rhodes ngoqala indaba ze-World Cup ka-2010 yes uLanga Sithole is a friend of mine sesikade sisebenza naye utshwaleni yamona uLanga yes so already njengoba nayo kuma-events nangoma-events we started doing ama-events ngo-2008-9 izinto ze-World Cup so mase ngise-Eastern Cape ngiloyo ngibuya masikhona umsebenzi esiwutholile azathi ayingeke iyakhula le nto awucabanga ukuthi wenze njani ngishiya-ke ngibuye ngize eThekwini we-open ama-business sobabili senza ama-events we did a lot of work nge-2010 so yeah ngase ngiconcentrate kwi-events business ngiyabhala ngala ngine-blog ngiyapublisha ama-newspapers ngoba senginayo le ntshisekelo ye-economics ne-politics ngaqala ngenza i-commentary nasemsakazweni emsakazweni balwa yala eSouth Africa ne-BBC and all of that but i-focus yami enkulu ukuthi nginale business lama-events and it's going very well until COVID until COVID everything came crashing down I lost everything in COVID went through a divorce no business really so yeah akakade ngibaniyitori ngempela nje kodwa nje ziyahluka it was tough Lady D I've always invested in education ingane zami so ingane zami went to like really expensive schools so ngalesikhathi I'm going through a divorce divorce is very hard on children so ngiyabuka ukuthi le ngane ngeke ngikwazi ukuyikhipha kule ikole they are already going through a lot so I had to sell assets sold cars to make sure ukuthi impilo zabo ayiphazamiseki abahlali kule ikole abakusona ngoba ifundo futhi ngiyazisa kakhulu so during that time you know like uhlangahlangene uhlele ekhaya nothing is happening then Felix is an old friend of mine 30 years back we sasifunda naye boarding school so he calls he says bra uhlale endlini wenzani I see you still writing but I don't see you anywhere wenzani
Ngithi mina lutho ngihleli nje ekhaya. Oh man. He's like, no, come through on Monday morning. Let's have a chat. Ngale article oyibhalile because we have a chat on air. So I went there. We have a chat. We analyzed it. Apparently, listeners loved it. Yeah. So he says, "Can And you do this whatever you every touch when Monday?" it tends to go, whatever. Yeah. So he says, "Can you do this every Monday morning?" I said, "Yeah, sure." He said, "But there's no money on it now. Let's do it for a while. Then I'll take it to station management." But so we do that for a while. Yeah, waphela. And Felix used to pay me out of his own pocket. Oh man. I'd say, petrol, but we are brothers. Yeah. We go back a long way. So that's how I got into regular radio again, through Felix. We did that with the Gagasi for 3 years. Yeah. And then Hey, now, 3 years long. so now sekubuya nokuthi ayi bophela economics ngayifunde roads. Let me start a consultancy now. Instead of just writing articles, let me write do research work for companies in terms of their scenario planning, predicting ukuthi South Africa kuzokwenzakalani uma isimo somnotho or sepolitiki isimo kanje. So I started that as well in 2023. Because I'm a business, I'm a events, I please. Nabo futhi bese kune turnaround sebefuna ukuthi babheke nabo ukuthi into mazinje okungabu ukuthi uzenza kanjani lento kungasafanele kwenziwe the old way. So wena ungena lapho ke manje. So yeah, that's what I do now. I have this consultancy. I do scenario planning for companies, and then I also have Yes. The events business. I don't concentrate on it a lot, but I still do a lot of work as a freelance producer now. I work on a lot of right now. For the last 3 years, I'm working on Amasabela Awards. I'm the project manager. I'm the project manager on Amasabela I saw Awards. you last year. I worked on Amasama. Man. So I've worked on a lot of these projects, both in like South Africa and around Africa as well. So events business has been really good to me. Allowed me to travel. Yes. I've traveled to a lot of countries. So that's why I was khona le topic okwenza ama leaders ukuthi lo umuntu onjena lo umuntu onjena usazomnika lo most of those countries are countries I've been to as well. So experience yakhona ngiyazi. So umuntu okufuna for this lokho ukuthola kanjani? Do you have a place la ukuthola kanjani nje kakhulu ama companies? Ama companies amaningi right now. Lady, abantu bahlala bengithethisa nomama lapha ekhaya hleze ethetha ukuthi don't market your business well. Yes. Right now, really, other than my writing, people pick me up from there. When I write, they go to my blog, they get my details, then I get briefs with Bafuna. But since in Emsakazweni, I'm starting also to get not some briefs, but invitations to come and speak to executives about Isimo Says. I found that I enjoyed that very well. Kanti passion yami enkulu ukubhala. But do they pay you noma basenzela uku-expose nje? Bayakhokha lesi. Kwazi kakhulu. I'm so happy. Bayakhokha. I've done this past year, I think I've done quite a few different companies, both the KZN and Gauteng as well. Kusho ukuthi ufanele unganqeni ukuthi uma uthola ileli DTV kube ukuthi okay, can I sizothi manje faka advert yami khona la with your guidance kakhulu. It's an offer from me. Thank you so much. Akekho uzothi awulunge client ngithe client. But ke mase sivala ke manje ke ungathini ungashare naliphi igama kakhulukazi wasizoqhubeka maningi ama-topic mhlawumbe oyicabanga ukuthi nayi area nayi angle ezoqama ngayo kuningi uma ngicabanga wona ngazi ngaqala ngagcina. I've seen you ungena ku-politics and understand ukuthi kwenzekani yonje manje ngiyafisa ukuthi i-situation ngokulandela ngengidedele i-situation yase-South Africa ithini ihlangahlangene ngale ndlela ubonani ngayo angithi uyabona so qala kubona like mhlawumbe i-advertising kancane then bese singena kuyona yabona okwamanje ngicela ushiyele ukuthi utholakala kanjani ukhona ama-social networks.
Ikhona ama-social networks, wonke nje ama-social network, Yeah. uNcodube, NCODUBE. Ngine-blog, Yes. www.ncodube.blog. Yes. I publish ama-articles khona twice or 3 times a week. Yeah, wabona ngiyajabula kanjani ukuthi usilethele. So yeah, ngiyathola ama-details ami yonke into Okay. khona lapho. Okay. So in future mase siyifaka nathi leyo bisivele ukuthi imthola namthola. Iyahlala into kumphindile imvule yabo. No. Kube mnandi ukukhuluma noNcodube. Thank you so much.